Sabacha, I went to sizokuna ngehlabelelo 115 inkosi bese uphama kwebala ngivukile ngezwi lakho
Me. Isihloko salenkonzo sithi uhambo lwethuba. Uhambo lwethuba. Izaga 3, verse 31 to 33. Ungabi nomhawu ngomuntu oyisidlwamdlwana. Ungakhethi neyodwa yezindlela zakhe. Ngokuba ophambeneyo uyisinengiso kuJehova. Kepha abaqotho bayisifuba sakhe. Amen. Ezweni lakwaMthethwa kwaba nesimiso esikhulu. Kwaphela amanzi kwafa izinkomo kulo lonke izwe. Inkosi yakwaMthethwa umhlane wabe esecela onke amabandla endaweni ukuthi aye entabeni kocela imvula. Kodwa still alazi lana.
sekuthandazwe kwehlulekwa umfundisi wenye imishini wathumela enkosini umhlanga wathi sebehlulekile imvula noma amanzi aphele khona emathangweni ezulu. Inkosi umhlane yayisithuma amadoda ukuthi akaye kushembe ubaba omkhulu. Bafike basho ukuthi bavela enkosini umhlane bazocela imvula. Uthe ubaba omkhulu niwaphethe yini amajazi? Bathi cha, asiwaphethe ngoba phela izulu kade lagcina ukuna. Wabe sithi phuthumani nibuyele emuva, ngoba uma ningaphuthumi kukhona imifula eningeke nisakwazi ukuyiwela. Nangempela babuyela emuva, bathi besuka nje lapho ubaba omkhulu wayekhona lahloba, lavele lashaya imvula enkulu, kwagcwala imifula. Ngaso leso sikhathi bephuma nje baba endleleni bafica enye imifula isigcwele ingasaweleki. Kuthe uma kwenzeka lesi sigameko, yathi inkosi yakwaMthethwa, nangu-ke uNkulunkulu othumele indoda engikhethayo. Emva kwalokho inkosi yakwaMthethwa yagula kakhulu, yabe isithi ayibizele ubaba omkhulu, ifuna ukumbona ingakafi. Kwaphuma amadoda kwaMthethwa ayobiza ubaba omkhulu owayesemkhayidini le kwaMbonambi eRichards Bay. Nempela ubaba omkhulu wasuka ngezinyawo emkhayidini waqonda kwaMthethwa enkosini umhlane, wayifica isabambekile kakhulu. iRichards Bay ke nakwaMthethwa indawo ende kakhulu ngoba ayahamba ngenyawo. Uthe efika nje enkosini uShembe yajabula kakhulu inkosi, yabe isithi icela ukuba ubaba omkhulu ayigone ngoba sekufike isikhathi sokuba ihambe emhlabeni ingambonanga. Sekuze kwafika isikhathi sokuthi ihambe emhlabeni. Ubaba omkhulu wayithatha inkosi ingasakwazi ukuhamba. Kwathi lapho eseyigonile, umphefumulo wenkosi yakwaMthethwa waphumela ezandleni zikababa omkhulu. Kodwa ngaphambi kokuba umphefumulo uphume, inkosi yabiza amadoda endawo, yayisithi inikela ngezwe layo uShembe, ifuna izwe layo libuswe ngomthetho kaShembe. Leli zwe akuseyilo elakwaMthethwa, kodwa inkosi inikela ngalo uShembe. Kusukela ngaleso sikhathi izwe lakwaMthethwa laziwa ngokuthi ngelikaShembe. Kuleli zwe kwangabaswa mlilo ngeSabatha, kungalinywa ngeSabatha, futhi ingafuwa ingulube kwaMthethwa ngeSabatha. Ezweni ingafuwa ingulube ezweni lakwaMthethwa. Angazi noma sekwashintshwa yini lokho, kodwa mina ngahamba kusenjalo. Inkosi yashiya imkhombile umfana owayezothatha ubukhosi emva kwayo, uJakobe. Lo mntwana wenkosi wathathwa inkosi ilanga engasekho ubaba omkhulu, wayisa ukohlala ekuphakameni ifunde khona. Lokho ubaba ilanga ekwenza ngenhloso ukuba lenkosi lelizwe iliphathe ngendlela yokunazarela. Kwathi lo mntwana wenkosi esefunda ekuphakameni, kodwa awaze
waziphatha kahle, waqala waphuza utshwala ekhona ebandleni lamaNazaretha ePhakameni, waqonwa ngamakhosikazi namakhosazana ekhona, waqonywa nangomakoti babantu elala nabo khona enkonzweni, ekwenza lokhu emzini kaNkulunkulu enganandaba nayo. Wakuthwala kakhulu ukuthi yena uyinkosi, akho muntu ozomenza lutho. Wabekwa icala ngabefundisi, kodwa kwatholakala ukuthi umoya wokuhlubuka usuyambusa, wavele wakushaya indiva ukuthethiswa icala kwakhe. Wathi nabo abafundisi bayaqonda yini oyenzayo bona abangayenzi. Babona abafundisi ukuthi ayisengangabo, udaba balisela kubaba ilanga. Inkosi ilanga yambiza lo mfana, yabe isimthethisa ngalento oyenza endlini kaNkulunkulu. Njengoba le ndaba yayixoxwa nguye ubaba ilanga, uthi ngathola ukuthi lo mfana noma esenkonzweni kodwa usehlubukile kakhulu. Uthe ubaba ilanga kulo mfana, uma umuntu ona engayithola intethelelo, kodwa uma uzobona endaweni kaNkulunkulu intethelelo uzoyinikwa ngubani? Le mikhuba yakho boyenza ezweni lakini, hayi lapha endaweni kaNkulunkulu. Kodwa noma ungayenza ezweni lakini, iyohamba ihambe ihluphe wena. Ngiyabona ucabanga ukuthi ngale mikhuba yakho uhluphamile, kanti akunjalo, uhlupha wena. Kwabonakala ukuthi lo mfana umoya wokuhlubuka usumembethe, wangaba nendaba nokutshelwayo, waqhubeka lapho agcine khona. Wangabe esayigcina mpela inqubo yokukholwa, waqhubeka waqonda ngamakhosazana nomakoti babantu ekhona esontweni. Eseyinkosi, uJakobe wake wabhalela ubaba incwadi, wayifaka ngaphansi kwesihlava endlini kababa ilanga. Wathi wena uhambelani ngesicathulo la ePhakameni. Wameyisa ubaba ilanga, esebona ukuthi naye uyalingana naye ngoba uyinkosi. Ngaleso sikhathi amakhosi amaningi ayengafundile, kodwa uJakobe efundile, cishe eno-standard 9 noma eno-matric. I'm not sure of the education. Eseyinkosi waphuza kakhulu, yize engumNazaretha. Uthi ubaba ilanga ngelinye ilanga wafika kuye esemhlathuze eDavile, emhlathuze kule ngakithi. Ubaba ilanga wambuza wathi, hawu, uphuzile eDavile? Wangesaba ukuya kubaba eDavile. uJakobe wayesethi, hayi baba, bengomile. Wayesethi ubaba ilanga, unabo utshwala bokuqeda ukoma kwenyama yakho, kodwa unawo yini amanzi okuqeda ukoma komphefumulo na? Wavele wasihlekela lo mfana.
Uthi-ke ubaba uma ekhuluma ngale ndaba, uthi-ke ubaba uma ekhuluma ngale ndaba, zonke zidakwa uma zidakiwe noma ungazixwayisa ngani, zivele zihleke zisho noma yini, ngoba azizizwa ukuthi sithini. Ngoba umuntu odakiwe uyefana nomuntu ohlala uhambe ehleka ubaba. Angazi ukuthi umuntu odakiwe uthandaza kanjani, uyawemukela yini uNkulunkulu umthandazo wesidanga. Uma uthandaza udakiwe, uNkulunkulu uyakulalela yini, ngoba umuntu odakiwe uyafana nomuntu ohlala. Imuphi umthandazo ongalalelwa uNkulunkulu? Uthandaza udakiwe. Kulesi sikhathi lo mfana wabe eseyinkosi, esebuyile ezweni lakubo wamthetha, kodwa waqhubeka nokuphuza kakhulu lobu tshwala baze bambhubhise. Uthe esegula kakhulu, ngelinye ilanga wabiza abazali bakhe wathi, ngithatheni ningise kubaba kuphakame. Abazali bambuza ukuthi uyofunani kubaba, ngoba bemazi ukuthi akasayingeni eyokholwa, usephila ngotshwala. Kodwa yena waqhubeka nokuthi ufuna ukuya kubaba. Uthe sebemtholele imoto yokumusa kubaba, yathi imoto iphuma esangweni imusa kubaba, wavele waphuma umphefumulo. Isihambile inkosi emhlabeni, umngcwabo waba mkhulu, ngoba vele wayehola isizwe esikhulu futhi efundile. Uthi-ke ubaba ilanga bathi uma sebefika bezombikela ngomngcwabo, wabuza ukuthi ubunjani umngcwabo walo mfana. Bathi hayi baba, ubumuhle kakhulu, kukhona nesifundiso, amakhosi nesizwe sonke. Uthi baba ngase ngiyathula, ngabona ukuthi laba bantu abangizwi ukuthi ngithini. Bona baba baza ubukhulu bomngcwabo wasemhlabeni. Kodwa kwaphela mhlawumbe unyaka le nkosi yahamba emhlabeni. Uthe ngelinye ilanga unkosikazi wakhe esebenza elungisela isabatha, wabona umuntu omude ongumuntu enqunu enodaka olokhu lusuke ekhanda layofika ezinyaweni. Wathi mayibona lento lo makoti wabaleka wayocasha endlini. Esecashile wase uyakhuluma lo muntu okwasamuntu. Wathi imina umyeni wakho maswani bakhe, ungangibalekeli. Uthi-ke lo nkosikazi, leli zwi ngelomyeni wami, kodwa umyeni wami samngcwaba emuhle embethe, sambathisa ngebhokisi eliphambili, samngcwaba ngebhokisi eliphambili. Manje liphumaphi lolu daka olugcwele umzimba wakho? Ulithathaphi lolu daka olulokhu lusuke ekhanda lwaze lwayoshaya ezinyaweni? Uthi-ke lo mfana
noma le nkosi nkosikazi hamba ongele ubaba ila uthi ngicela angithethelele ngangingazi uthi umakoti kanti wenzani le esikwenze waba nje uthi-ke lo mfana oyinkosi lolu daka lwadalwa yini lokhu kungcola okugcwele umzimba wami wonke kwadalwa yini hamba ungicelele intethelelo kubaba uthi ngangazi manje ngiyahlupheka kakhulu ithi inkosikazi kanti wenzani ithi inkosi ngingawuhloniphi umzimba wamakhosazana ngingawuhloniphi umzimba womakoti babantu lo mfana waye elale namakhosikazi abantu namakhosazana nabantu even ngesabatha ngoba azi ukuthi uyinkosi bakhona-ke abantu abanjalo emaboneni ubaba wangitshela ukuthi le mikhuba ngingayenzi ephakameni kodwa futhi noma ngingayenzaphi iyohamba ihambe ihlupheke manje angazi ukuthi lolu dala ngizolwenza njani ngoba luyanginukela kakhulu lento yayenzeka kulo mfana noma kule nkosikazi emini hayizo engalele mina ngicabanga ukuthi nangingcwaba ngavuka ngaya ezulwini njengoba sihlale sifundiswa kodwa mina ngisalokho ngilapho ethuneni enangishiya khona uma ngithi ngiyaphuma ethuneni wonke umhlaba angiboni lutho ngoba mvangeli angiboni ephakameni nezulu esethenjiswa lona angilazi umnyama emhlabeni ngiyaye ngichwayize emnyameni ngihamba ngifuna amanzi kodwa uma ngifika noma othukela ngithola umfula onamanzi amaningi kodwa uma ngiwathinta avele ashe ngaso leso sikhathi bangichayiza ngiye ngifike khona ngihamba ngifuna amanzi kodwa ngoke ngiwathinte amanzi ashe ngaso leso sikhathi ngiyahlupheka kakhulu angibhezi angigqoki izimvula ziphelela kimi namakhaza aphelela kimi nelanga liphelela kimi lokhu ngahamba emhlabeni ngihlala ngedwa ethuneni indlu yami bethu
ngikhuluma indaba yobunzima bethu kulabo okuyaye ukuthi uma sibakhuzwa ukuthi izindlela zabo aziqonde bavele bacabange ukuthi siyasibhedela alikho izwi asikho isiholo asikho isigobsosi baningi abantu ngibezwa besho bethi alikho izwi asikho isiholo akakho uNkulunkulu. Kodwa lapha ngikhuluma ngomuntu okwenzeka lento engaphuzi yonke lento engiyikhuluma ngikhuluma indaba yethu. Lo mfana oyinkosi wafika emini umakoti wakhe
yena wabaleka wazivalela endlini ebona lesi silwane esiphambi kwakhe, kanti ngumyeni wakhe usesesigodini sosizi lapho sonke sophila. So uma sikhuluma ngesigodi sosizi asikhulumi ngento esiyikholelwayo, sikhuluma ngento abantu abafika physically bezokhuluma ngayo. Baningi elizobabamba ithuba, amakhalakhala lizobabamba ithuba. Uthi lo mntwana lapho engikhona ngiyalamba, angidli lutho, angikhuzi lutho, angigezi, noma lina liyanetha, liyagodola. Uma libalele ilanga liyangishisa. Kodwa wangitshela ubaba ukuthi le mpilo yami ngelinye ilanga iyohluphana. Lo mfana kwakuyinkosi enesizwe esikhulu, ebusa eyinkosi, kodwa ukufa akuzange babanekala. Ngithi ngiyabusa ngiyinkosi, kanti ngisipokela usizo. Manje thuneni akukho ukuba yinkosi, akukho ukuba utho uma lapha emhlabeni ubungamkhona uJehova. Lo makoti waya kubaba, wafika wakhala isikhathi engakwazi ukukhuluma, engakwazi ukuchaza ubaba into oyibona. Wathi ubaba inyanga yezulu, ungafisi ukubona abantu abafile ukuthi bakuthi bahleli kanjani, ngoba uyogcina ubone isihlobo sakho esesihogweni bese uhlupheka, ugula, uze ufe, ngoba iningi labo asesigodini sosizi. Ungakufuni ukuthi hayi ngifuna ukubona ubaba, ngifuna ukubona umama sebafa. No, it's good ukuthi you don't know whether they bahleli kahle noma bahleli kahle, ngoba uma uke wababona abanye, uke wababona lapho abakhona, uyofele ugule uze ufe ngendlela awothola usizo abakulo, kakhulukazi ubona umntanakho noma udadewenu noma umfowenu. Le ndaba ngangizwa nguye ubaba ilanga eshumayela, washumayela ubaba ilanga. Nenkosi uNtemba waye ashumayele ngayo sisenkonzweni komthetho. Angazi noma uFamsela Bangwe, yes. Sasonta nenkosi uNtemba wanga. Uthi uMqwabo wagcina efika ekhaya ntambama ngo-4, efika evutha, bese uNtemba athatha amanzi abusisiwe amthele ngawo, bese kuyilapho ebaleka. Uma ungaziphathi kahle uselapha emhlabeni, usufile, uyothi uma uqhamuka abantwana bakho babaleke, ngoba uyobe usungumoya omubi. Woza ninike
Lento ngenkathi ngiyenza yangijabulisa, kodwa manje isiwusizi iyanginukela kakhulu. Ngidikilwe nangamanzi, angikwazi ukugeza lolu daka olugcwele emzimbeni wami, liyanginukela. Lokhu ngahamba emhlabeni ngihlala ethuneni, ithuna langehlula, angizange ngakwazi ukuphuma kulo. Kusho lokho, uma ngiphuma ethuneni uvele kube mnyama umhlaba wonke. Lento esasifundiswa ngumuzi wasePhalameni ongcwele, kodwa mina angikaze ngiwubone. Ngibona ubumnyama kodwa. Njengoba ngifike kuwe, ngiyaqala ukubona lo muzi, ngoba kumnyama emhlabeni. Ngiyaye ngiphume ngihambe ngintwayiza, mhlawumbe ngize ngifice umfula omkhulu uthukela. Uma ngithi ngiyagoba, ngithi ngifuna ukuphuza noma ngigeze lolu daka, umfula uthukela uvele wome ngaso leso sikhathi. Kwesinye isikhathi ngize ngiwele umhlathuzo, kodwa ngothi ngiyagoba ngifuna ukuphuza noma ngifuna ukugeza lolu daka, umfula uvele wome ngaso leso sikhathi. Ngidikilwe ngamanzi. Kukhona isikhathi lapho izono zethu zizokwenza ukuthi sidikilwe ngamanzi. Ungaphuzi indawo, ungagezi indawo. Omnye umuntu uyacabanga ukuthi uma sikutshela ngendaba kaNkulunkulu siyasibhedlela. Kodwa kukhona isikhathi lapho ozobona khona ukuthi asidlali, ungasakwazi ukuphindela emuva njengale Nkosi kuzobika usizo lwakho. Isho njalo le Nkosi ithi noma ngithi ngiyaphuza avela amanzi ahle ngaso leso sikhathi, noma sengisemfuleni umfuluzi, ngithi ngiyagoba, ngiyaphuza, ngithi ngiyageza, avela amanzi ahle ngaso leso sikhathi. Umfolozile umfulo omkhulu, ngaso sikhathi omkhulu kakhulu, awusekho manje. Nomhlathuzo umfulo omkhulu kakhulu. Ithi le Nkosi, ngiyahlupheka kakhulu, ngihlala ngedwa ethuneni, akho muntu engimbonayo. Umhlaba wonke
usemnyameni. Ungase ucabange ukuthi uma ungase uthi nje noma wadulela ukuthi uyavuka uyithole uwedwa emhlabeni wonke ungekho muntu. Umhlaba wonke ube wedwa, ube mnyama futhi, ungazi ukuthi ubhekile kuphi. Kodwa ubaba wangitshela ukuthi njengoba nginakho utshwala bokuphuzisa inyama yami, kodwa nginawo yini amanzi okuphuzisa umphefumulo wami. Washo njalo baba. Wathi ngiyakubona udakiwe uphuzile uthi ubumile, kodwa unawo yini amanzi okuphuzisa umphefumulo wakho. Njengoba nginayo ingubo yokwembesa inyama yami, kodwa nginawo yini ingubo yokwembesa umphefumulo wami. Isho njalo lento. Le ndaba yayixoxwa inkosi inyama. Nenkosi uNtemba wayehlale ekhuluma ngale ndaba kumfowabo. Uthi umthetho wahamba umfowabo wapoka emini. Epoka nje ngo-4. Ntambama aqhamuke evutha. Afike ame esangweni. Uthi mhla efika emini evutha ngangena endlini. Ngathatha ingubo emhlophe namanzi abusisiwe. Ngaqonda kuye. Ngafike ngamthela ngawo obala. Lokho sasimthela uSipho. Le ndaba ngikhuluma ngoba inkosi uNtemba yayingicelile ukuthi ngiwubhalele umlando wesizwe sakhe. Kodwa angaze ngasithola isikhathi sokuthi. Kodwa kufanele ukuthi abantu bakwamthetho bawazi lo mlando. Bazi nokuthi leli yazwe ngelikashaya. Inkosi yakwamthetho yanikela ngalo baba uLanga. Manje nake mina kufanele ukuthi ngiyikhulume le ndaba noma ngeke ngisayikhuluma kwamthetho. Kodwa abanenhlanhla bayoyithola. Le ndaba ngikhuluma ngoba ngiyengazi ngazi ukuthi ungenza kanjani ukuthi abantu bafane nami, bafane nathi, kakhulukazi nami. Abantu abaningi abazi ukuthi ngoNkulunkulu. Ubezwa ngisho bekhuluma ngisho ko-Facebook ukuthi la bantu abazi lutho. Abanye ubezwe bethi uNkulunkulu akekho. Abanye bethi izwi alikho, siyabheda. Abanye bethwensa ngoNkulunkulu, bemthwensa uNkulunkulu. Ngijwayele ukuthola lokho ko-Facebook. Abantu bethwensa ngoNkulunkulu. Abanye bethwense nemibhalo yaseBhayibhelini. Ngiyazi ukuthi maningi amaphutha aseBhayibhelini. Kodwa iBhayibheli akusiyona into ongadlala ngayo, ongathwensa ngayo. Ngoba kulawo maphutha kukhona ukukhuluma okuvela kuNkulunkulu. Kukhona. Ungayikhwenzi into yaseBhayibhelini. Uma ubona ukuthi iphutha leli phutha uma ungase ulungise. Kodwa ungadlali ngento yaseBhayibhelini. Sinenhlanhla thina ngikhuluma nomfundisikazi ukuthi sinenhlanhla. Ngoba abantu abaningi abavulutha ngokukholwa. Bayakholwa nje manje bekholwa. Uma bengakholwa bengakholwa. Kodwa thina siyazi into kaNkulunkulu. La ukuthi siyayikholwa siyayazi. Kade ngitshela nje ngithi ayikho inhlanhla efana nokuthi uthi uma uye esontweni ufike ingilosi kuwe ekuvulele iBhayibheli yona physical
ithi abantu bobafundisa lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Ingilosi uqobo lwayo emhlabeni leyo nto kayikho, kodwa thina before size esontweni ifika ingilosi ihlale nathi khuluma nathi. Ayikho lento emhlabeni. Mina ngeke ngithi ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uthi ngikholwa ngoba ngiyazi izinto eziningi ngoNkulunkulu ngiyazazi, hayi ukuthi ngiyakholwa. So uma umuntu ethi uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngizothini ngoba angikholwa ngiyazi. Izinto eziningi thina maNazaretha kakhulukazi ala ekhaya siyazazi ngombuso wezulu ukuthi umbuso wezulu ukhona, hayi ukuthi into leyo engiyikholwayo, into engiyaziyo. Ukuthi uNkulunkulu ukhona, hayi ukuthi into engiyikholwayo, into engiyaziyo. Ukuthi uma ngabe ungahambi ngendlela kaNkulunkulu uya esigodini sosizi, hayi ukuthi leyo nto ngiyayikholelwa, ngiyayazi. Ngakhuluma kushona ilanga ngikutshela ngezinto hayi engiyikholwayo, engizaziyo ukuthi usibani nosibani osibanibani akakho ezulwini. Njenganje inkosi yakwamthetho angazi noma siyangena noma siyakhuluma, kodwa ayiyanga ezulwini, kwasho yona. Hayi ukuthi siyakholwa noma siyacabanga ukuthi ayiyanga ezulwini, kwasho yona ukuthi ayiyanga. Futhi yasitshela ukuthi kungani ingayi ezulwini. Baningi abantu abanjalo ngisho bemndenini. Ngiyazi nje ukuthi umama usezulwini. Ngiyakwazi umama wathi sehambile esesemakhazeni wabuya wazongitshela wangithatha wahamba nami bayongitshengisa ukuthi ngihleli la, nawe uma uyiphathe kahle uyoza la. Nami nje uma sekufike sikahamba ngizohamba bazali bami abasezulwini, angazi noma bonke bakhona ezulwini, kodwa ngiyazi ukuthi umama usezulwini. Ngiyazi ukuthi abantu abalapha abahambe bela basezulwini. Babuyile futhi abaningi bazositshela ukuthi ngaphandle kwabantu abazile bawusitshela sihlele ingilosi. Ayikho bantwana abasezulwini into emnandi njengokukholwa. Ayikho into emnandi njengokuhlala nengilosi. Ngoba uma uhleli nengilosi uyazi ukuthi uma ngisuka lapha ngiyaphi. Uma ngiyiphatha kanjena ngizoya lapha. Uma ngiyiphatha kanjena ngizoya lapha. Bengakhuluma abantu besho yonke into, bephikisane ngokukholwa, bephikisane ngani, ngiyayithulela. Ngoba ngiyayazi indaba kaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Njengoba silapha nje siyazi ukuthi njengoba silapha kunengilosi eduze. In fact ayiyodwa, ziningi. Bonke abangcwele bezile lapha bazohlala noma asikho isizathu basingcwele ngicela ungakwenzi yonke into. You can be 100% good. I'm 100% good. Ngoba isono engingasazi, kodwa isono nje esikhona engisaziyo anginazi. Ngoba ngaso sonke isikhathi fanele ngifundise ukuthi ningayi esihogweni. Manje ngizofundisa kanjani ukuthi ningayi esihogweni mina ngingakwenzi? Ngiyakwenqaba mina ukuthi umuntu ethi hayi ungathathi okwenziwa yimina, thathe ngikushoyo. No, mina ngithi thathe okwenziwa yimina.
kukhona abantu abasho njalo bathi hayi ungathathi okwenziwayo uthathe ofundiswa yimina. Hayi la angikwenzi lokho. Ngithi mina I am a typical heavenly person. Uma ufuna ukuya ezulwini buka mina ngikhombe shona ukuthi isiphi isona enginaso. Ngihleli nani le. Shona ukuthi isiphi isona ngaso sikhombe. Ngoba angikwazi ukwenza isono ngibe ngifundisa ukuthi ningasenzi isono. Ngisho ukuthi abantwana abasekuphakameni sibambelele kule nhlanhla esinayo. Ngoba akho muntu oke ethi enkonzweni ufike ingilosi ifike imfundisi ukuthi hamba ufike bafundise lokhu nalokhu. Njengamanje siyalazi iBhayibheli ngendlela esimangalisa, kodwa sifundiswa ingilosi. Ingilosi ayikho isahluko eBhayibhelini engasazi. And njengoba engasazi njena ingilosi iBhayibheli ngifunda ngekhaya. Alikho iBhayibheli eliphatha ngesandla. Thina simbonile uNkulunkulu sisemhlabeni. Thina sithandiwe. Ngakho-ke kufanele lokho kuhlale engqondweni zethu ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Ngakho-ke singamdumazi. Sisesabe isono. Siwenyanye ukwenza isono. Simthande uNkulunkulu, simenze uNkulunkulu ebone ukuthi laba abantwana bayangithanda. Ngoba makunjalo uNkulunkulu uzohlala eseduze kwethu. Inkosi.